Izibaso la. Ibaso leli ngilenza la. Nanga manje. Kuyahlukana ukuthi ke lokwenzani. Kune client emphuthumayo ifuna kwakhelwa isigubhu ngokusheshsha. Yebo akukho lutho. Ngithatha isipunu. Angasicela ngipha amaphiko. La ikhubalo leli esilisebenzisa uma sisakhela abantu induku yokubaphilisa. Shampoos. Manje ngiyenza ngakhela umuntu isigubhu ke azosithatha kahle kusasa. Wonke amakhubalo lawa asehlanganisiwe ngendlela eyiyona nangendlela umuntu afuna ngayo. Isigubhu nje senhlanhla lesi esizophakamisa kukho konke umsebenzi awufisayo nawe wenzayo lo muntu lo. Kuningi ke nje ngeke size siveze phela konke esikufaka phakathi, kodwa ezinye zezinto lezi ezisebenziswayo amandla akhona futhi amana azokhushula khona lapha ya. Amafutha esandawana lawo ajule kakhulu. Isandawana lezi. Hayi lawa ke awasemalanga engikwazi nokukhuluma ngawo ngoba ajulile kakhulu. Siyakhaza isigubhu sesivusiwe sesizobe sesisebenza nje sesiphahlelwa kusasa. Siphahlelwe olwandle, siphahlelwe emfuleni, siphahlelwa kwenye indawo futhi. Ebese umuntu asithatha isigubhu sakhe bese siyahamba uye ekhaya. Siphuma nemithi yakhona. Nansi eminye yayo ezobe isebenzisa nje neminye yayo nakho la ibaso leli sisaqhubeka ngesalapha. Lizophuma nje kuyibhola kanje. Into ayilocation nqisa uyacela uyashunqisa uyacela. Ngikhombise lana ke. So ke lana sengiyaqeda nje ukumixa ukufaka yonke imithi yakhe la phakathi. So bese sisebenza nje. Sisebenza njengoba nezami zisebenza. Sidonsa umsebenzi simvikele. Simkhanyisela simisela phambili izinto. Leyo nhlezi ngisho bathi uthini isigubhu esawo wonke umuntu akukhethi ukuthi umuntu wesifazane umuntu wesilisa yini na. Uma nje ufuna isigubhu nje wena enza short uthola isigubhu kumuntu oyena yena. Ningadlala abantu. Ningadlala abantu. Awushaye uphozi ke. Sizoyimisa nje noma ukuthi. Okay. Mekuthanda kaqedi. Yeah. So kumsebenzi wokwakha isigubhu akusiyona into encane. Ngoba kufanele kube imithi evuswa ngendlela yakho. Ukuthi izinto zizophakama zisebenze ngendlela ekuyiyona yona. Isigubhu lezi sibulale imoli ezisichithise igazi. Ngoba phela abaningi bakha isigubhu kodwa sichithisa amagazi. So ke lesi sengisenza la iska 35. Iska 35.
sasa nje ngokuthi njani sengiyosiphahlela la ngiyosiphahlela khona emalwandle yonke indawo le sesivusiwe nje ngendlela yakhona siyobe sesisebenza ngibona lamagobhozo ba impande ejule kakhulu le ongeke uyithole indawo yaseMozambique ngibuye nayo kade ngihambile nje ngiseMozambique yakuyithola indawo Isgubhu ngiveza nami Isgubhu sendoda lethi siyosebenza sesisakhile nje manje kusasa kube sengihamba sengiyosiphahlela esokuletha inhlanhla Isgubhu akusona esokuthakatha akusona esokubulala esokuletha inhlanhla nje kulela khala kulomaba lo ya madoda amakhulu vukani madoda vukani majaji siyanimemeza amakhosi amakhulu makuvuka inhlanhla makuvuka umsebenzi makuvuka amandla lamadoda amadala siyamemeza ngedla sibemeza ngenzansi madoda sibemeza nina amakhosi amakhulu edlozini lasemanzini amakhosi amahle okunye ngeze sisikwazi ukunivezela kona ngoba kuyimfihlo yedlozi Isgubhu nje bakwethu siyalindwa asikho Isgubhu sakha namhlanje sesiyasebenza cha siyalindwa lokhu kwangempela kodwa siyakwenza lokhu ukufisa nje sifuna ukuthi kukhanye inhlanhla empilweni zabantu kuphamba amabhizinisi bebe odokotela abaprofeti abafundisi bayasonda benzani bayizangu babathandaze Isgubhu yasidinga nje monento oyisebenza wena uma singakusebenzela ngeSgubhu wakhelwe sona sibuyisele enyangeni emabulo yenangeni uyokhuluma naye ubuza ukuthi kwenze njani unless ukuthi wena oweqa imithetho onikezwe yona emekade kwakhiwa Isgubhu kuthiwa ungakwenza ukuthi la wakwenza ngishalo ukuphoze sisenza ukuthi nje sihlale sinamandla angaphakathi kwaleli khaya so bese sisithatha ke kusasa sesisisa lapho siyosebenza khona siyosebenza khona Isgubhu nje lesibakwethu ngiveza esokuphila lesi Isgubhu akusona Isgubhu esithi mesakhiwa sisakhela ukuthi abantu mabahlukumezeke cha mina igama lami ngomakhosi uphi Imdlozi ekhambule umfana omncane ngizibize ngesangoma samandla umkhulu umkhushula ngenkulumo umavuma izitha uhlaba zihlangene lempande lemesiyakha bakwethu so siyakhela abantu ngoba befuna ukuphila akuwona wonke umuntu oyinyanga ukwazi ukwakha Isgubhu ukwakha Isgubhu uyakufundiswa noma uyakuthwasela kahle uyabona so nje sesakhiwe kanje isagile sinamandla kabilesi sesosithatha ke kusasa sesisisa lapho sisisa khona ukuthi sisebuya umuntu omdala kusasa sezosilanda asithole nje sesinamandla kakhulu Igubhu lezi ke lesi nje sisodwa 235,000 rand Isgubhu bakwethu asikweledo ningadlala abantu bethene hayi ngizokhokha isikhokho half uphinde futhi ubuye lo muntu lo sengenza kwakhela into ngento eyona iqiniso uyabona so ke ngiyaba encourage umthene uma ufuna ukuphila nje ihambe usilanda Isgubhu uma uyisangoma umthanda usebenza ngabantu silanda Isgubhu ukuze abantu bezofika bezosebenza uma ukuthi kunjani Izigubhu zonke kufanele hlaliswe nani nedlozi na uthune ibhisi lakho udokotela uyi pharmacist uyini ummeli unama practice yakho nefame yakho nani yakho uma kodwa uzisebenza wena self mina ngiyaqhuquzela nje ukuthi
hayi silanda isigubhu, silanda isigubhu okwangampela, silande nje isigubhu. Uphozile futhi. Siphahla kona kamadoda, siphahla kuyona ishingishane somavula kuvaliwe inkosi yomndeni, inkosi yamanzawe. Simemeza kwinkosazana yasemalwandle emakhosi amakhulu, siyamemeza madoda. Sesiqedile ukusakha isigubhu ke. La madoda amanye angungelesi esikade sisetshenzwe ukuthi asithola amandla ngoba yibo abantu abaphethe into eningi le ndlini. Asizukhuluma ngento eziningi ezijulile la. Kepha sithi nje asikhanyisa ukuthi isigubhu ngempela siyakhiwa, umsebenzi wamadlozi uyasekelwa, uyakhushulwa futhi okwangampela. Uyakhushulwa kwangampela. Uma ufuna ukubuza umbuzo, inamba yami nje uzoyithola phakathi ibhali, izobe ngiyibhalile kodwa ithi 0766 745 458. Kumakhosi uKhambule, makhosi uPhimdlozi. Ngikhona ku Instagram futhi uthi nje Phimdlozi Khambule uzongithola ke lapho. NgiseMaritzburg eUnit 1. Akekho umuntu Phimdlozi, akekho umuntu umakhosi engisebenzisana naye. Yonke into yasemakhosini ami ngizisebenzela mina ngingedwa ngoba lamandla ngawanikezwa yikhehla lami umkhulu uNdlabesola. So ke besithi asikhombisa ukuthi nje amandla impela akhona. Amandla impela akhona. Akhona kakhulu amandla. Thokoza. Pause futhi. Sikwenzela isigubhu. Senza sure ukuthi uthola nebaso. Uyabona ukuthi amabasa ahlukahlukene awafanani, awafani. Siyazi ukwenza ngisho ibaso lilodwa kodwa nje ahlukahlukene awafani. Njalo ngichaza nakho ukuthi nezigubhu zakhona azifani. Kuhlukahlukene ukuthi wenzelwa esithini esifuna ini. Uyabona? So kuba yinto nje ekanjalo. Kodwa nje bakuthi into engiyishoyo, isigubhu siyasebenza, isigubhu siyaphilisa. Asikhulumi ukuthi ngesigubhu esizoletha esizochitha igazi ekhaya, sikhuluma ngesigubhu esizobulela abantu. Uma baphila abantu umakhosi uPhimdlozi lo uKhambule. Thokoze. Injalo nje.